Niki bakini ngebhiya. Niyazi ukuthi anihlali niyamazi uma mani cabanga lo mkhulu akanamfazi. Akanamfazi ushuka siyaza thina la. Nimbiza noShuka. Usuka wethu. Awusebenzi mkhulu, uhlala uhleli la endlini. Umuntu omdala usebenza kanzima, iyo lento ombhadala ngayo. Hayi. Mina ngibhizi ngisebenza kanzima. Yazi kusebenza nzima kanjani emakhishini? Wenza iphathi la. Washana namawashing amandiya wena ubhizi lana ondlana neyifebe la endlini. Ngiyasebenza emakhishini, ngihamba Monday, ngibuye Friday. So omakhelwane bangitshelile ukuthi mangihambile umnyeni wami ugcwalisa amantombazane endlini kuphuzwe benze yonke into le nami mangifika bekunayo into ebengiyisola ukuthi uma ngingekho ngathi khonto eyenzakalayo la endlini kodwa mangithi ngiyambuza uyaphika. Moleni manje sibulisela lapho kuninonke emakhaya. Lami igama ningu-LAVAWS Pronounce Lover sinkumkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nsokulayita mshanami. Well guys, namhlanje sibhalelwe ngumama apha. Umama uthi unenxako nayo, ucela nje uthi Jozi Bioscope ingenelele ngoba mdala uthandana nobaba wasendlini omdala naye, kodwa ke wenza izimangaliso, into nje kumele ngabe akayenzi ngeminyaka onayo. Sathi okay mama, so khawuleze sifike apho sibone ukuthi sikuncedisa kanjani. Umuntu omdala njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nama. Ngaqala nje umuntu omdala ukuthi esazise ukuthi ubani and why sibhalele namhlanje la eshowini. Nikhuluma noZandile wakamkhize, nginibhalele la ngicela usizo. Ngiyasebenza emakhishini, ngihamba Monday, ngibuye Friday. So omakhelwane bangitshelile ukuthi mangihambile umnyeni wami ugcwalisa amantombazane endlini kuphuzwe benze yonke into le nami mangifika bekunayo into ebengiyisola ukuthi uma ngingekho ngathi khonto eyenzakalayo la endlini kodwa mangithi ngiyambuza uyaphika. So bengicela ukuthi ngiyozibonela mina ukuthi kwenzakala na akangichazela achaze nangalezi ingane ukuthi zenzani ngoba ukudla ngithola kungekho ngishiye ngithengile ngiyabuya akunalutho isendlini uyabona nje ukuthi konke into upside down angishiyanga ngifica ngayendlade ngishiye kuyiyo ngiyabona into zami zamoshakala kyalahleka konke ngiyabona into zami bengishiye ngizibekela ngiyayithola ziseko so bengicela nje ukuthi ningisize kule nkinga engibhekene nayo. Ngiyaxolisa umuntu omdala. Ubaba uthatha advantage ukuthi umuntu omdala uyasebenza uhamba during the week ebuye ngeweekend, so wena mawungekho vele salezenzela lapha engenisa nabangibani and labo bantu bamosha umuzi wakho futhi mabenza kanjalo. Uve ngabomakhelwane mafikile ukuthi bathi nangu umkhulu wenza kanje. Yebo ngizwa ngomakhelwane bami lapha ngihamba iviki lonke. So yena yimo othenga ukudla, yimo yenza yonke into shuthi yena ubona ukuthi mina ingqondo zami ayisebenzi. Ngona agcwalisa lamantombazane laba abaphuza na utshwala. Ngiphuza mina utshwala kodwa endlini nami kuphuza utshwala. Yiyo le ngingayizwisisi kahle. So bengicela ningikhaphe nje sike siyolungisa isimo esinjengaleso. Okay, lapha ekhaya uma nihlala no2 manje akunabazukulu kunamntana okhona. Nihlala nobabini? Ayihlala sobabili kunabazukulu. Okay, so ngiyabona because bengithi mhlambe if bekunomntana khona kubuza yena ukuthi yini lesalenzeka. So mabe uthatha advantage ukuthi uyazi ukuthi akekho umuntu oseduze, libala ukuthi aniphili nodwa, niphile nabo makhelwane nabanye abantu abanibhekile. Uke wazama kodwa ma ukuthi umhlalise phansi mhlambe sometimes ma ufikile ubona ngathi khona into ongayi-understand eyenzakalayo ekhaya, uke wazama ukuthi umhlalise phansi umbuze ukuthi hayibo baba why kunento kanje and ngiyeva nabo makhelwane bathi kwenzakala into ekanje, uke wazama umbuzo uthini futhi mawumbuza? Mntanami ngeke ukwazi ukumbuza, indlovu kayiphikiswa awukangeneki nje. Uyafuna ngimbuze lokho ngimamele lokho angitshela khona kodwa bona omakhelwane bami bayangitshela ukuthi hayi wentombi kuyamoshakala emzini wakho. So nami ngiyamsaba ngoba kwesinye isikhathi unokuba abeke isandla. So ngithobela lokho engizwayo methi akayenzi lonto kodwa ngiyabona mina ukuthi uyayenza. So unokubeka isandla ma? Kabi. Hayi ma urongo phela uyafana nomama kumina. Manje xa ingabe umuntu omdala esibhekelela ukuthi ngabe kumele benqande intsha mayingabe yaxabana abafuna ukulwa nento ezikanjalo. Shuthi mayezama ukukulwisa ufuna ukuthi mhlambe ungafuni ukuthi ungabe usabuza into eziningi. So ngoba ngizile uthe usibhalela wathi bakufonele namhlanje ngoba akusi Friday namhlanje. Shuthi bakufonele bathi izolo kukhona into abayibonile ngoba ngizwe usifika lana wathi ufonele ngumama bani wathi khona umuntu ebeka khona lapha. Utheni?
Uthe uyangifonela ngoba ubona ngathi kunamantombazane kuyadliwa kuyaphuzwa. So njengoba namhlanje vele usuku lami ngabe ngisemsebenzini so ngicelile la kumlungu uthi angidedele ngiyolungisa lesi simo abathi sisendlini ngoba nginokubacela vele omakhelwane ukuthi bangiphoselise ngoba nabo bayazi ukuthi induku iyakhala lapha nabo ufuna umuntu emengitshela into angitshele futhi ngingamvezi ukuthi ngizwe ngubani ngoba naye uzombamba mshaye naye so ngcono mina ngizimele nini bese ngicela nina ukuthi ke ngikhapheni ke Nkosi mhlawumbe usizo ngalithola. No awuzolifumana ngoba sesilana nathi sokwenza konke kusemandleni yethu ukuthi umkhulu sikhulumisane naye mangabe siyafika. Uyasebenza yena? Akasebenza uphakelwa yimi. Ngingajabula kakhulu manje ngase ningisize. Kubhlungu ngabe ukuphakela indoda engasebenzi. Instead ngabe kuvuka yena kuvuka mina. Mase ngikuthengile ukudla uphakela abafana, amantombazane. Yonke nje umuntu othulambile la uyamqoqa estradini umfaka endlini. Umuntu oyena ongiyena osebenzayo uwena lapha ekhaya. Umeka sure ukuthi ulaledle something. Yebo. Ngiyaxolisa umuntu omdala. No into soyenza ngoba sikuthatha manje lana uthi siye khona le location siyobheka ukuthi isimo sikanjani siyokhulumisana naye umkhulu sithi kumnqanda kancinci ngalento yenzayo because iwrong and angeke ethathe advantage ukuthi ngoba wena uyasebenza and uyamhlonipha uyabo eseka izenzela umathanda lapho ebuya it's not fair for ukuthi kusebenza wena othenga ukudla kanti uthengela ukudla ukuthi kuzodla abangani bakhe nezintombi zakhe. Ngoba ngiyabona uma ukuthi sekamdala and inamandla wasekho kakuhle so into soyenza ngiyacela ningiyele lapha emotweni ethi ngicela usumama lapha emotweni ngizonithola lapha emotweni. Ngibonge kakhulu bantwana. Yeah ngizonithola lapha emotweni mangithi sizoshaya imoto siye khona le. Guys lento engiyivayo kahle kahle uma iyangithatha le ndaba yazi nginokudibana nama case kwezinye insuku angithashayo kwamina ngibona ukuthi lento leni ibhlungu. And ngivele ngiyithathe ngiyifake ezinyatheleni zokuthi if uma bekuthiwa uyangizala ngoba mina wonke umuntu osemhlabeni ungumama kumina mangabe ngumama and izinto ezikanje zingiphatha kakubi ukuthi umama wami ethe evuke engesanamandla kanje evuke ekseni ethi uyosebenza usebenzele enye indoda elele endlini ukuthi ngokuyithanda nothando and uacceptile ukuthi okay ngoba wena awusebenzi ngizovuka mina ngiyosebenza ngibuye ngithenga ukudla kana nkinga naloko and angisho ukuthi into ewrong leyo ngoba vele bayathandana kodwa ke ukuthi manje sekathatha iadvantage yaloko sekade emfake nezandla embethe umuntu omdala so gqiba on top of that ubuya ezongenisa amantombazana nezichomi zakhe bedla ukudla kama okuthengwa nguma esebenza kanzima emakhishini guys engaholi nemali etheni ngoba ngiyazi ukuthi akekho umuntu okuthiwa ezamela kulama piece job engasebenza imali ukuthi mhlambe ngaze thenga nabayini oyifunayo yikuncengisa nje ukuthi impilo ibe right kodwa yena uthatha iadvantage yaloko ukuthi uma uyazamela uzamela hayena kuphela uzamela naye ukuthi ibe right kodwa ebuye ezomenza kanje so into engizoyenza njengamanje ngizojoin no Mr Jones sishaya imoto siyofika khona ngale sibone ukuthi umkhulu simbuze sicacisele thina ukuthi why uzoyenza into kanje mkhulu uma esebenza kanzima ngicela wena mbukela ungayindawo uhlale nje njalo njengalabo hleli kakhona I'll see you just now. Okay, Kukanje uthi benzani? Nawe uzumsindo semzini wami. Kukhona. Izingane lezi ziyangijwayela yazi. Yini yenzakala la endlini? Mr Jones bula la singi. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Quit my job, cash in. Ngoba ngathi mama semakhishi kwenzakala. Yebo kwenzala. Ningoba nini? Ningoba nabatheni nenzani la? Nenzani la? Abazithela izandla nina iphela. Nizofebezela la. Nizofebezela nomkhulu. Cimile la. Nizofebezela la nomkhulu. Hey. Emkhulu wenzani la? Yangibazi la. Mkhulu wenzani la? Angibazi la bani. Nenzani la? Bosisi ngiyaxolisa nganza kwethu manje nenzani la? uthe akanamfazi lo. Bazoklinela. Bazongklinela. Baklinela ini? Baklinela. Niki baklininde ngebhiya. Niyazi ukuthi anihlali niyamazuma. Animazuma
Nihlala phi nini? Nihlala phi? Akanamfazi. Nihlala phi nina? Nihlala kwala nihlala la around. Ozandawo wayinibaleka. Nihlala phi? Thina round la. Nihlala phi? Hlala ngale phezulu elokushini. Manje nicabanga lo mkhulu akanamfazi. Akanamfazi. Akanamfazi ushuka. Siyaza thina la. Nimbiza noShuka. Ushuka. Ushuka wethu. Ushuka wethu lona. Ngithanda wena madoda nini? Ngicela mamelani la anithathe yonke le lwabishi yenu la ngaphakathi nihambe. Ngiyanicela. Thathani yonke lo lwabishi wenu la. Siyebi. Thathani yonke into la. Nifuna ukuhamba ni kanjalo. Ikhadi likasuka. Ngicela thatha le card. Mr. Don, take that card. So wena mkhulu umuntu omdala. Uthe ikhadi lakho seliphethe ingane. Ikhadi lakho lelo ikhadi likama. Hayi lika So uthatha ikhadi likama. Hayi wena ambani na. Ningazosijwayela nini? Hayibo. Mkhulu, atshela mina uthatha ikhadi likama unikeza ingane. hayi bengithi abantwana abangiklinele. Ikhadi lenzani kubona? Hayi beshuthi balithole nje phezulu kwekhabethe Mkhulu. clean. Umuntu omdala awusebenzi mkhulu. Uhlala uhleli la endlini. Umuntu omdala usebenza kanzima yiyo lento ombhadala ngayo. Hayi. Yowuthayikho uthatha imali Hayi ini. Ngawunamali phela wena. Yimo osebenzayo la ngiyakuphakela. Kodwa ulanda wonke onondiraza labo baletha la endlini. Mina ngibhizi ngisebenza kanzima. Yazi kusetshenzwa nzima kanjani emakhishini? Wenza iphathi la. Washana namawashing amandiya wena ubhizi lana ondlana neyifebe la endlini. Ngithi abantwana abaclean manje Beklina yini mkhulu? Umuntu omdala. Ubiza abantu bamakamera. Umuntu omdala wayenza lento. Ubufuna ngendlela. Unkosikazi wakhe uyakuthanda uyakuhlonipha. Sisakhuluma ngendlela. Yeyiphi indlela? Siyashayana wena uthi Okay, okunye wayefaka umuntu omdala izandla. Hayi. yini yona sengizoba zoba niyangishaya phela wena. Mkhulu, mamela, why ufaka umuntu omdala izandla cause iqala lelo uyayazi. Ufike la ngoba uyangishaya. Ayikho hlaza ungiqema ingozi wena. Ngihambe ngize ngolanda amaphoyisa. Wena. Ubani osuka wrong? Ubani? Mkhulu, okay, so mangabe urongo une right yokuthi umfake isandla uma njengamanje ngifika la endlini. Kuba iphutha kusuke kuyi. Iphutha lani mkhulu? Iphutha lokugcwalisela amankazana ogcwalisela endlini. La mantombazane ogcwalisa la endlini wagcwaliselani la endlini. Abantwana bengikuthi abantwana bengihlela. Okay, manje ngoba nidlala music lana nje kumnandi yini yona le? Kukliniwe ngoba kungcole even more. Hayi. Ngoba angithi wena uthemba ukuthi awazi uyithemba ukuthi uma uzobuya weekend angithi. Ngazi ukuthi umama ubuya ngama weekend la. Yikho ke nje ngikubambileke namhlanje hlezi ugada uthi ngibuya ngama weekend. Yi-weekend le. So kushuthi wena umama ingekho yile mpilo oyiphilayo le each and every week during qala ngqa. uma akaqala ukuyiva lento. Mina sengiyazi nje uthi wena njalo mangingekho wenzani. Yikho ngicela abantu bamakhamera ukuthi bezongisiza ngale mkhuba yakho yenzayo. Ngikubambileke namhlanje. Mkhulu, okay. Mana mkhulu, uya understand ukuthi uhlekisa ngoma la emphakathini. Asiqale lapho. Uthini ngedignity kama? Uthini ngenhlonipho bempeke kanjani abanye abantu abafazi? Nalamantombazana akho mina ngiyosiqashela yami indlu. Usale wena nomuntu. Okukwakhe umzi wakhe lo mkhulu. Ngimupha wona. Umzi wakhe. Umzi wakhe lo. Owami sengimupha wona phela. Hayi mangeke. Mangabe umzuka abantu ngicela usondele. Ngicela usondele. Angeke ngihlala mina endlini ade kuhlala khona yonke inhlobo yomuntu. Umuzi wakho wabuya wazokujoina la emzini wakho. Uyani wabuya wazohlala nami emzini wami. Uyabuya wenza yonke lento. Sengaphuma ke mina. No ma akwenzeki lokho. Ma uwena osebenzayo umuzi wakho lo. Kuphuma yena umkhulu la ekhaya. Angithi umuzi wakho lo. Yeah, wena mkhulu unengane la eGoli. Yeah. Bezikuphi ingane zakho zikhona? Sesikoleni. Zonke seyikolweni? Yebo zonke. Ifamily awuna family la eGoli? Hayi family ngapha eMpumalanga. IseMpumalanga. Hayi mkhulu sizokwenzela iTransport ibe easy sikuseMpumalanga ngoba angeke uma ezophuma ekhaya lakhe. Shiyeke kwami. Hayi ngisacela ukuxoxa impahla zami. Sazothatha isikhathi ngiqoqa impahla zami. Isikhathi esingakanani leso mkhulu? Hayi ngaba yiviki. Iviki Awukwazi ukuqoqa impahla ngeviki. uyiqoqa kuphi le impahla? Unayiphi impahla bona impahla zakhe ezokugqoka kuphela lezo wafika nazo. Awuna property la endlini. Uzothatha iviki ngempahla zakho zokugqoka. Impahla zakho zokugqoka mkhulu azithatha iveki mos. Ekhulumayo. Uphethe ukusa nje. Yeziphi le impahla ofuna uyiqoqa? Zokugqoka nama-furniture Mr. Tenza amqoqise please help him to pack everything. Ngicela ubonise abantu ukuthi yini leyo. Ungalingi uthathe nezimpahla ezingama ezwrong la. Ma umuzi wakho lo. Yeah, une right yokuthi kuphume ngcono kuphume yena. Ngcono phela sengibona phethena ngoba ene uyashayana ngcono kuphume. Ngeke ma. Into esingayifuni. Le yena mina uNkulunkulu uzongisiza ngizokwazi ukuyizamela yami indaba. Masifuna ukuthi nomuntu obhekelele mangabe eyazi ukuthi abuse umfazi eyazi ukuthi kumele efunde isifundo. Kahle kahle sifundisa nabanye abantu ukuthi bengayenzi into wrong. Because manje if usithi wena phuma siyeke lo ehlale la kumele eqhubeke yenza amapati emzini wakho.
lo osebenzele enzima ngicela bancedise Mr Jones ungene la bekubonise yebo bekubonise bengazethathe nezinto ezirongo lapha. Okay guys, mangabe unenkinga niyabona nani into esoyenza njengamanje umkhulu niyabona nje ukuthi ngathi uthatha advantage ngoma uyamshaya. Okwaqala umsebenza umbetha ngamanqindi wenza yonke leyo nto which is not fair. Angeke uzothi shaya umzali. Bangaka abantu abashaya bomama abashayayo ngoba banenhliziyo enhle bethula bethi ngoba indoda so I can't say anything. Ngiyacela mangabe unenkinga wena khona umuntu okuabuseayo khona indoda eyenza njengalo baba lo. Ungalibali uthi sibhalelo Jozi Bioscope .co.za or usifollow inkundleni zethu zokuxhumana ko Facebook ko TikTok we are Jozi Bioscope everywhere. Usibhalele usichazele ukuthi kuphi nendawo so make sure thina ukuthi siyafika lapho sizodila nalowo muntu loyo ozama ukuthi ekuphilise kabuhlungu empilweni. Or usifollow usubscribe ucomment wenze yonke leyo nto guys yazi inhliziyo yami ibhlungu ukubona sithi sifika how many times izenzeka lezi zinto lezi uma kumele beyinhlekisa la emphakathini ngomzi wakhe ngoba kumele umkhulu ebusy nalama ntombazana hayi ayivumelekanga leyo nto guys ningalibali ukuthi ni subscribe and comment and share nama video yethu ezofinyelela nakwabanye abantu abangayazi iJozi Bioscope. Umkhulu somthatha simenzele ifavor simqoqise ngicela Mr Jones bemkhaphe nje bemsele mangaba kanayo itransport yokuthi somfake emabhasini ngcono bemthathe beyomdropa le eMpumalanga or sifonele ifamily yakhe bebe bezomkoleka lapha ePark Station ngoba singeke siyimele leyo nto. I'll see you guys on the next episode. Thohlo.